Amasikhakhane phambi kwelasemnambiti ishonga zelinye mazizale ngoma zathi Yesu wena phepheni uzelisha unkosikhona umfowami abaso khanyisana umfokatebayo baphinda futhi nabo bathi Yesu wena sisho kulofezelo ohlukile endangaza amashiya ngangilofezelo omnyama ogqize ngogide emsile nohlula imfene entabeni zokhahlamba ndazwakala ikhonde lemfene eselikhala selithi maye uyakhipha fezela ngokuluma noma suvuthiwe wasehleka kancane nje umbongeleni umfokahlongwane wathi othi amlekelela nami ngathi khuthu agcinanga lapho ndangaza amashinga ngiyengavala ngomathelazane kambenge ngiyele ekhaya ayishintshe direction ngayihlaba ngofanda inene wadlula kanjalo fezela kuleyo ndawo kulungile phela sigameko ziyenzeka phezu kwetholela amantungu zokhumbula ndangaza amashinga ngehle ngesikole esimhlophe sabohlongwane abasibiza WSD sasiphendula amabombo kwelasewadini swabhekisa laseJohannesburg wathwala izandla ekhanda kuphezulu umfokahlongwane angithi uyane ngangihamba naye kulezo nsuku Mfowashane neketanga ubonga yena lengumlama wathi mina ngacishe ngasala ngedwa kwethu ngilofezelo hlabe zonke lezinkunzi engenamalundi ezithi ikhonyile kwelaseBergville kwanalela amahosi zonke zaphume bayenzazi laselithi ikhehla akunendaba-ke kodwa sesiyola lemva kwesibali TNJ ndangaza amashinga isitudio esinento ezimnandi mana ngikutshela ukuthi ngihleli nobanike khona esigincini nguphethe ngobafana gijimani nizoshaya inguyazanela ngakimi makusukuma yakungenzeka lebheshu liphephuke phela kusili ibheshu lelibheshwana ezakho lezo khabazele ngunika zona esigincini kubeskitha kuphethe ngendlovu ejika ikhona ngenduzula chithe kodasbhini kwelaseJohannesburg bakhala bakamasipala bathi ngesiphinde esizukulu kuzoklina la sesidlule khona ezakho lezo thuthukana imfokasume ngunika zona kanti ku-keyboard uphethe ngalezo vikili ezinde ejikisiwe efemini kwathiwa kulethwe ezingo-2 inch ngowavela isitulo esizokhandela kusisa isitulo senjendala isitulo somdlwana apitshize kanjalo ama-keyboard nathi mfokasibiya angithi ithuba liyakuvuma nje kanti edeskini bathi abanye phontiphonti wesikolo kodwa mina ngithi nathi mfokasibiya asambe cofa kanjalo lapha edeskini ngiyakuzwa nje kanti akhona amadlela ndawonye amdangaza amashinga engihamba nayo emahholo babiza abanqamuli bembadala mana ngikutshela ukuthi obanike lapho usikho umfokambhele usikwitsha umfokahlongwane ngumusa umfokashabalala usiphe
umfoka Cebekhulu, uSifunda umfoka Mabaso, uNhlangano umfoka Hlongwane, uNcophelezi kaKhiya umfoka Sithebe, uLungu intombi yakaMabaso, uNomondo intombi yakaMabaso, Zakheni mfoka Manana, Celo mfoka Mduba Bhaxa B, Kosikhona mfoka Mabaso, Sikhonda mfoka Vilakazi, Mbeki mfoka Hlongwane, hambani emzini wakithi omkhulu kwaBizeni mungaphambili nifike erondweni elingenhla nivule nitshele bonke ofezela nofezelakazi ukuthi ngithele abangene endlini bese usivulela ngomthandazo Thabani mfundisi wangakithi mfoka Madondo uzovala ngensimbi eminyango jikana mfoka Hadela mesibabuza bonke abangaphandle ukuthi yamazi fezela wena yamazi ofika zongibona dangaza amashinga emzini wakithi omkhulu kwaBizeni muni ngaphambili zongifica ngithe nalawo makati akithi nje amabili anamagama njengabantu onomfela nonomfelane ayihlabe yakithi ingoma la jabula ikhansela lami malahla umfoka Vilakazi wathi iphusha fezela lenqola vele yayilinde wena ngithi wena uyakwazi lajabula nekhehla lomngane wami uMatiwa nabalibiza uDodi nomkhemane lengakithi lathi wemfezeleni Hilo mfana mina omthola kude nalabe lela khona hayi ngoba bebaleka ingobe epushekeka nguye Backvinda ngaza amashinga kwantombi ngamajikazi okuningi kungangibuza